Okay, nginibikele le ngane zakuthi niyaphila lapho, ngiphile kakhulu mina ngane zakuthi yabona. Khona enye ivesi ingane zakuthi ade ngifisa mhlawumbe sithi ukushare kancane. Ya uyabona? Nale nje le vesi leli ngifuna sithi ushare ngizofika ngilifunde ingane zakuthi bese ngiyalichaza. Yabona? Yeah. Yabona? Okay, nale kuMark chapter 8 verse 36. Yabona? La ingane zakuthi ngikhuluma mhlawumbe nomuntu osesindisiwe nongakasindiswa futhi. Kodwa ikakhulukazi ongakasindiswa lokusiza leli vesi leli ngane yakwethu yabona ukuthi nawe inikele impilo yakho kuJesu Kristu yabona ukuze mfowethu uma ufa nawe ingane yakwethu khona ukuthi uhambe ekhaya ezulwini yabona. Okay, Mark chapter 8 verse 36 lithi ngokuba kuya kumsizani umuntu ukuzuza izwe lonke alahlekelwe ngokuphila kwakhe na kwakusho uJesu la amazwi asho uJesu la. Ngiphinde futhi lithi ngokuba kuya kumsizani umuntu ukuzuza izwe lonke alahlekelwe ngokuphila kwakhe na kusho uJesu Kristu. Okay, before ngilichaze leli verse leli khona umunye umfo okuthubani uvusa ithembekwayo lensizwa lena irish khona into engiyithandela yona kodwa ngayo lo mfolo irish lensizwa lena kodwa manje yakholwa uJesu Kristu ngiyayithanda mfowethu futhi yaqhakambisa igama lika Jesu Kristu. Urish unemali unamabhizinisi uneyimoto nje ezinhle uphila kamnandi yabona. So lensindisiwe ikholwa inkosi uJesu Kristu yabona. Nabanye nje abantu abaningi ngeke ngibabone nengibazi yabona uyabona ngeke ngibabone la ku TV nakuphi kubakholwa uJesu Kristu banayo yonke imali kodwa futhi bayithoba phambi kaNkulunkulu bayakholwa inkosi uJesu Kristu yabona. Uyabona? Bese ngiza kuleli verse likhuluma ngithi nje le ndaba ngoba ngifuna uyifanisa nale ndaba le. Abantu abaningi masikhuluma ngaleli verse leli kuba sengahlabhe sinomona ngabantu abarish njoba sisindisiwe sinomona abantu cha mawurish iba rich phela kodwa ube nayo uJesu Kristu yabo ngoba kuyokusiza ngani ukuthi ube nezimonto ube nemali yonke kodwa manje uJesu Kristu ungenayo bese mawufa uyesihogweni yabona. Okay, leli verse ngilichaze lithi uJesu wayeshumayela la ethi ngokuba kuya kumsizana umuntu ukuzuza izwe lonke. Malithi iBhayibheli mayethi uJesu Kristu ukuzuza izwe lonke kuchaza ukuthi ukuba nayo yonke into oyifunayo emhlabeni. Thandwa abantu, praise wabantu kuyilokho nalokho yabona. Kodwa bese lithi alahlekelwe ngokuphila kwakhe. La chaza ukuthi ke malithi lahlekelwe ukuphila kwachaza ukuthi kodwa ungenaye uNkulunkulu ungenaye uJesu Kristu bese uyesihogweni. Alahlekelwe ngokuphila kwakhe yabona. La emhlabeni ungaphila kamnandi but mawufika ngalezulu into ukuthi igama lakhe alibhalwanga encwadini abantu abaphilayo yabona. Incwadi nabantu abaphila. So leli verse lichaza lo ukuthi akumsiza umuntu ukuthi abe nayo yonke into ayifunayo emhlabeni athandwa abantu kuyilokho nalokho kodwa engenayo uJesu Kristu yabona. Yebo yiba rich phela ube nayo imali kodwa ke uJesu Kristu akabe khona empilweni yakho yabona. Ngiyakhumbula khona umunye umfowethu kangisebenza naye wangakithi enquthu wangobesa yabona. Ujabulo Ngobese yabona. Umfowethu wamqungu ebathi yena mayengakuthi uyakholwa uJesu Kristu bengamthethisa kube exoshwe ngisho uxoshwe ukuthi hayibo leli verse lichaza nalokuthi kuyokusiza ngani ukuthi kwesinye isikhathi uthandwa abantu kodwa uJesu Kristu ungenayo. Lo mfolo wathi ubaba wakhe ngamxosha ngisho umxosha kubo mangathi uyasindiswa kubo bakholwa ushembe kwasho kanjalo yabona. Wathi hayi bengangilokhuza abanye bathi hayi mina ngisindiswa ngenxa ukuthi amadlozi akithi ngangiphendukela uyabona. Kuyokusiza ngani ukuthi uzuze izwe lonke. Leli gama leli verse lemalithi uzuze izwe lonke likhuluma izinto eziningi chaza nanokuthi ukunokuthi uthandwa abantu ukuthi uthandwa amadlozi akini njengoba usasho ukuthi ngeke ngiphendukele kuJesu ngithi amadlozi akithi angangiphendukela. Kuyokusiza ngani ukuthi akuthande amadlozi akini kodwa manje ulahlekelwe ukuphila kwakho ungabi nayo uJesu ngoba mawunoJesu nokuphila mawufa la emhlabeni noma kubuya uJesu Kristu mawufa la emhlabeni uyakhona ukuthi ungene ekhaya ezulwini yabona. Manje kuyokusiza ngani ukuthi ube namadlozi akini kodwa uJesu Kristu ungenaye bese uyafa esihogweni ngane yakwethu ngoba lalithi alahlekelwe ngokuphila kwakhe na yabo. Kuyokusiza ngani ukuthi mfethu so lensizwa le yathi mina ngeke ngikhona ngenxa ukuthi ekhaya sikholwa ushembe bengangixosha ngisho ungixosha. So wena ukhetha ukujabulisa abantu bakini kunokuthi ujabulisa uJesu Kristu uyabona. So ingane zakwethu singajabuleli ukuba nazo zonke izinto sizuzizwe lonke sithandwa abantu kodwa uJesu Kristu singenayo yabona ngoba uyolahlekelwa ukuphila kwakho kuchaza ukuthi uyoyesihogweni ngeke ukhona ungene ekhaya ezulwini ngoba ingane zakwethu leli verse likhulu yabona. So ile ndaba nje ngithi angithinta ukuthi ingane zakwethu asinikele impilo yethu kuJesu Kristu noma kuthi unemali ngane yakwethu ungavinjwa imali ukuthi unikele impilo yakho kuJesu Kristu iba nayo imali ube nayo uJesu Kristu njengoba ade ngisakhotha lensizwe ukuthi uvusa ithembekwa yini nayo yonke imali but iyakholwa inkosi uJesu Kristu iyithobile phambi kaNkulunkulu iyakholwa yonke into eyenzayo iqala ithandaze eqala yabona. So asinikeleni ingane zakwethu impilo zethu uJesu Kristu singajabulisa abantu kodwa sijabulisa uNkulunkulu yabona ngoba
uma uzijabulisa abantu ngeke ukhona ungena ekhaya ezulwini yabona, and uNkulunkulu usifuna sonke sisekhaya ezulwini yabona. Ngiyabonga nibe nosuku oluhle yabo.